Ukhuluma mfethu okhipha ngaphakathi enhlizweni yakho. Nangu obani lapha? Ingane nobaba, nangu baba. Obani lapha? Sanibona. Omphambi kwenu uSiphamandla isibongo owakakhulusi. Uhlala khona la ewadini. Sisebenza ngako nje abantwana, ukusiza abantwana indawo esihlala kuyona indawo engalungile. So nathi sabona ukuthi Sandleni nkulu. So nathi sabona ukuthi abantwana kunokuthi benze izinto ezingalungile akuba khona esibabamba ngakho. So nathi kahle angisebenzi ndawo kukho la ngisebenza khona. Kodwa nami ngiyazama nje ngiyifisa support emphakathini wakithi. Umsebenzi unamncane kodwa ungakhula uma singathi sibambisana. Nangu babethu lapha sibonge kakhulu umhlonishwa. Siyabonga nje kakhulu uNkulunkulu anibusise nonke. Siyacela siyiqembu sisashoda. Asinayo uniform. TikTok now, TikTok ukhona kodwa i-uniform asinayo. I-uniform abanayo. Siphumile sengaphandle sibike simele i-101 bayabuza laba bantu kuthiwa lezi ngane zenza into enhle kangaka engenayo uniform basuka kuphi. So siyacela nathi ukuthi singabi ihlazo ngaphandle bakithi. Siyacela nje uNkulunkulu anibusise siyabonga kakhulu. Siyabonga kakhulu mfethu, siyabonga kakhulu mfethu. Yazi mfethu uqoqa intsha ngoba intsha ngempela kunentsha ngempela uthi ihamba ukuyiqoqa kodwa usondeze. Siyabonga kakhulu mfethu wakithi. Mfethu zawethu okubalekile nje okokuqala ekunike ukuthumela. Ngoba seshiye nje baba siyabona uniform. Zawethu uniform awuthi kanje ngiyathenga uniform.